this coming Sunday, inkonzo yemishado, inkonzo yokukhulekela imizi, inkonzo yokukhulekela amakhaya, inkonzo yokukhulekela abobaba abathi mina emzini kuyabheda, emshadweni kuyabheda. Abo baba bathi ngiyasebenza kodwa umzi wami awuhambi kahle. Abanye bathi ngiwuthola umsebenzi. Le nkonzo ibaluleke ngendlela emangalisayo. 10 a.m. this coming Sunday, inkonzo yamadaki, sakha imizi, inkonzo la sikhulekela khona bomakoti, sakha imizi, inkonzo la sikhuluma khona namadoda. Amanye amadoda asafuna nokuzibulala. You don't want to miss this coming Sunday. Please invite a friend, and that friend must bring another friend. The friend must call a friend and tell them ukuthi inkonzo enkulu, one up building Luzuko Khayelitsha. Hlula Bathakathi is waiting for you. Nxiba amadaki wakho. Ngiyacela madoda, ake ninxibe kahle. Nxiba ibhaji lakho, nxiba isuti yakho. Hey. Uzokhetha umfazi. Nawe ndoda, zimisele.